Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news, Maskandi updates. We guys, usuku olukhulu. Yay! Phela savota thina. Yabo masivota sazivotela ukuthi kube neqiniso. Masivota sazivotela ukuthi singene ku-2025 sijabulile sine-joy engachazeki. Njengamanje silinde usuku olukhulu. Usuku olukhulu iliphi usuku lolo? Ila khona uMthandeni azodumisa leya moto ebekwe lapha yakuKhozi FM ukuthi ke othole unumber 1 kuphuma le moto. Ngempela wathi unumber 1 Mthandeni SK featuring Mahu ingoma iGucci. Njengamanje silindele ukuthi nayi moto yaqala futhi imoto yavela sesiqala phansi sibanga umsindo ngoba ngisemina siyophumula ngoJune. Hayi angaze ngayisho ke mina into mase ngiyahlehla akujwayelekile. Ngabe impela sengiphoqwe izimo ezingaphezulu kokwenza. Okwamanje ayikho into esazongenza ukuthi ngihlehle ngoba mase kufanele ukuthi kudume ipholo ngizosho ukuthi laduma ipholo. Kusho mina engavota ngaphinde ngacela abanye ukuthi abavote. Ngaphinde futhi kwase sekwenzeka kube nedubedube wegazi la zenzeka ku-social media. Ngesikhathi kwenzeka idubedube ngithande iphathi yobufakazi. Angithi mina bengilindile nama-files ngimile ukuthi ke mina nama-receipts ngithi phela mase kubuza ukuthi kuvote bangivele ngivele. Kwase kuba khona isigameko esiveza abavotile bavela babe baningi. Ngaze ngakhohlwa ukuthi ngidlulise umyalezo omkhulu kune-artist eyayikade iveza ukuthi mina engithi asimxhase nakanjani uba unumber 1. Siyabonga ukuxhaswa futhi inkinga asitholanga ukuthi bevele besho ukuthi basixhasa so basixhasa base beyathula. Ayikho ke futhi inkinga lapho. Guys ngihleze ngidlalela kwabanye bengaze becikeke ngokukhona bavele besese ngomoya wokucikeka nokunyanya. Sisajabule ukuthi sakwazi ukwenza into yenzeka. Kwaba khona obuzayo ukuthi kanti ngitholani uma usuku une-target wase wa-reach i-target usuke ujabuleke lapho ukuthi into obuyifisa uyifezile. Njengoba nasi sasifisile ukuthi i-song of the year akube ile ngoma esivotile ingakho kumbhiyozo wethu ungazuphela manje. Abasalile ke endleleni babona ukuthi hayi ukubhiyoza lokho akusabafanele ngezathu ezithile ayikho inkinga. Thina abanye sisekhona sisayibambile sabhiyoza silindele ukuthi kudume ipholo. Njengoba ilanga ke laveza last year ngiyazi usuku kwaku-16 January laveza i-artist ethole imali ngokwini ingoma yonyaka. Besicela futhi namanje mase kuvela ipholo lenze njalo ilanga iphepha labantu. Bye.